Uyingenza ukuthi nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Mawuqala ungena kule channel qinisekisa ukuthi ucinzele usubscribe uzothola zonke izinto esiziphostayo. Kuyona kule channel ehamba phambili iphethe ama-clip nezindaba eningi trendayo. Inkantolo isimchithile namhlanje uJabulani Khumalo wefuna ukubuyisela esikhundleni njengomholi weqembu Umkhonto Wesizwe Party. Ethi-ke kwakungeyakhe ngoba-ke yabhaliswa nguyena kwa-IEC. Inkantolo isithe kuKhumalo akakhokhe zonke izindleko ezecala abasimoshile ngesikhathi eyimoshela isikhathi. Ethi-ke Umkhonto Wesizwe yiqembu lakhe. Noma-ke ngokwenkantolo iMK kuvela ukuthi-ke yiqembu-ke lingelikaZuma. Mina ngizofisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena cabangani-ke ngalolu daba. Asihlangane lapha i-comment section. Ungakhohlwa ukucindezela usubscribe uzothola zonke izinto esiziphostayo kuyona-ke le channel yethu.